Siyakhuleka-ke nina benkashana yamenzi eyaphuza umlaza ngameva. Siyakhuleka thina siyogwabini, izandla yindlula ikhanda. Siyathemba-ke ukuthi la enikhona emagumbini amanomhlaba iyafinyelela le podcast. Uyafinyelela ezindlini zenu umkhulu Gwabini, uyafinyelela ema-ofisini enu umkhulu Gwabini, uyafinyelela noma ikuphi lapho Indalo Media and Podcasting ifinyelela khona. Bantwana bethonga, ngicela ukuthatha leli thuba nje ke ngibonge kulaba sebethathile bajoyina i-membership. Njengoba sihlale siyigqugquzela siyikhuthaza, ngiyabonga, ngiyanconcoza abantwana bethonga. Maduzane nje yonke leyo mali eyaye ihlangane through ilokhunjana i-membership, kukhulu engizokwenza okuhle engizokwenzela bona impela labantu asebeyithathile, labalandeli asebeyithathile i-membership. Ngiyabonga, ngiyanconcoza, ngizoku-announce-a ngokuhamba kwesikhathi iy'nhlelo esizoba nazo esizobe sisebenzisa futhi yona leyo mali ukuthi iphinde ilekelele i-channel, kodwa ikakhulukazi laba vele asebeyilokhunja, asebeyithathile i-membership ngokwahlukahlukana kwayo. Mhlampe nje uma ngabe umusha kwi-channel, ngicela ukwazisa ukuthi la kaMkhulu Gwabini kunama-membership amabili ongawajoyina. Kune-membership ekukhokhisa u-79 rand ngenyanga, kube khona izinto ezi-enjoy-ayo, ama-privileges wa-enjoy-ayo. Kube khona i-membership ye-179 rand eyikhethele phezulu, ekwenza futhi nakhona u-enjoye ama-privileges athize ahlukile kunama-members nje a-ordinary. So ngiyanikhuthaza abantwana bethongo ukuthi ake nilekelele, niwathathe lama membership ngokwamandla akho. Ukhumbule ukuthi you are free to terminate membership noma yinini uma ususuzwa mhlawumbe engathi umpintshekile, kodwa uma ngabe uzoqhubeka nje angeke izilokhunje ayiweli phansi, ngoba iyasiza ekudlondlobaliseni nasekukhuliseni umsebenzi waMkhulu Gwabini kanye nale community esiyakhayo. Kune vision ejulile enginayo ngale this is not just a channel nje yaka YouTube noma iyiphi nje channel, cha, kukhona umndeni engizama ukwakha, kune community engizama ukuyakha la ezokwazi ukuthi ilekelelane, isizane. Ikakhulukazi kuzoba khona, kukhona isigaba, kunezinto engike ngihlangabezane nazo, uthole ukuthi umuntu uyaludinga usizo, uyadinga ukufinyelela kaMkhulu Gwabini, kodwa manje kunzima ukuthi afinyelele. In fact, ukusuka le khona azafinyelele e-KZN ePietermaritzburg kungamkhosta okungaphezulu kwale nkomo uMkhulu Gwabini azomlokhunja yona, ngaphezu kwesamba senkomo yalo msebenzi asuke ezozowenza. So leyo nto, abantwana bethongo, yayingihlukumeza emoyeni, iyayingiphathe kabi, ngoba omunye umuntu ukuthi uma umenzela iy'nhloli ufinyelela kuyena ngokwakamoya, usibone nje isimo sakhe, usibone sonke isimo sakhe, ukubone ukuthi lo muntu akasaphothwe umuntu, lo muntu uzimele. Abanye uthola ukuthi akanabo ngisho abazali eduze kwakhe, abasekho nje emhlabeni abazali. Uthole ukuthi lo muntu usamncane, kodwa manje iy'ngqinamba abhekene nazo uyababona as uMkhulu Gwabini okhiye bazo, kodwa manje lo muntu kude. So le membership le esiyi-encourage kangaka uMkhulu Gwabini ikhehla lamakhehla, kusawumbono nesifiso sami sethu, angisho njalo, esengamele yonke le organization lelokhunjana Indalo Media and Podcasting, kusayimbono nesifiso sethu ukuthi enene kube khona abantu ngampela ngampela esizothi uma ngabe senza iy'nhloli sikubone ukujula nokuba nzima kwesimo ababhekene naso, okanye sikubone ukujula nokuba nzima kwey'nkinga abantwana babo ababhekene nazo. Kuzofanele sikwazi loyo muntu ukuthi simsuse la ekhona, simkhokhele wonke lawo ma-expenses aze afinyelele kaMkhulu Gwabini, yenziwe yonke insebenzo ngenhliziyo emhlophe, ngenhliziyo evulekile. Asebeke bafika-ke kaMkhulu Gwabini bayazi ukuthi uma ngabe kuthiwa kuyosetshenzwa kwaMkhulu Gwabini kusuke kusetshenzwa, hhayi nje indaba yokudlala. Kusuke kusetshenzwa abantwana bethonga, nami engikwenzayo nathi esikwenzayo kwaMkhulu Gwabini asisho ukuthi. Kushuthi uma kungenziwa ngale ndlela esenza ngayo kwenye indawo, kushuthi akukona. Kepha nathi indlela esisebenza ngayo indlela engambulelwe ngawo yila makhehla, yilezi iy'hlwele zakokwethu ezingiphathise lesi sipho esingaka. So sekufike esigabeni la esiphatheka kabi khona kakhulu. Umuntu uma ngabe ezovinjwa nje imali yokuthi ahambe afinyelele kamkhulu Gwabini ukuze athole usizo. Siphatheka kabi kakhulu uma sekukhona isigaba la uthole ukuthi ama-solutions umuntu useze waphupha waboniswa ukuthi kahle hle umuntu ophethe okhiye balento yakho ilaphaya kamkhulu Gwabini, kodwa manje inkinga amandla, financial muscles awekho ukuthi afinyelele kamkhulu Gwabini. So ngiyafisa, abantwana bethonga, ukuthi uma ngase sizinikele kule membership, siwathathe lama membership ngokuhlukahlukana kwawo, leya R79 ngenyanga naleya R179 ngenyanga, izohamba ihambe ihambe isilekelele ekuthenini abantu ngampela abanezimo abacindezelwa imimoya, ngoba, abantwana bethonga, lokhu esikwenzayo siyakwazi thina ukuhlukunyezwa imimoya, siyakwazi kamkhulu Gwabini ukuhlukunyezwa imimoya. Hey, siyayazi imimoya masifuna into yayo, masifuna ukudla kwayo. So akufuneki siyekelelane ngaleyo ndlela. I'm not saying lento sizoyenza yonke, sizofinyelela kubona bonke abantu abadinga usizo, kodwa nge-contribution yakho ngesikhathi uthatha i-membership, umkhulu Gwabini akazicabangeli yena. Into nje eseqhulwini njengamanje ile yokuthi kufanele kube khona abantu esikwaziyo ukubathatha la bekhona, bafinyelele la, bakhokheleke yonke imali yoku-travel-a, badle endleleni, bafinyelele kamkhulu Gwabini, ifike yenziwe insebenzo, baphinde futhi baphindiswe kuphi? Emumva. Iy'ngane zilapheke, iy'ngane zilithole usizo, because la sidila nama-self initiates, sidila nabantu nomkhakha ongaka-understand-eki kahle hle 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 kakhulu. So njengoba ngisho ngithi i-vision ne-mission esikuyona ihlukile kakhulu. This is not just any other YouTube channel, this is a very unique establishment, ngoba la we are trying to encourage a community of some sorts esizokwazi ukuthi uma sikhala sisodwa, usizo silithole kule community yethu esiyakhayo, singakhaleli ngapha ebantwini bangaphandle abangasi-understand as ama-self initiates. Sikhale la kuthina, i-solution nesisombululo siphume la kuthina. So ngiyafisa, bantwana bethonga, ukuthi lo mbono enginawo nalesi isifiso esinaso ngale channel, ngale establishment, nani nambuleleke ngokwakamoya, nikubone ukujula nokubaluleka kokuthatha i-membership, because uzoyithatha i-membership namhlanje, izinto zakho zikusakuhambela kahle, kube khona abantu abalekelelelayo abasizakalayo ngale membership nje. Wena ngalo R80 nje obanjwa kuwena ngenyanga, kuzoba khona umuntu osekudeni ongenabani, ongena support, ongenabani, owumtshingo ubethwa ngubani, ozothola ukusizakala, ahambe aze afinyelele kamkhulu Gwabini, athole lolu sizo lolu oludingakalayo abakubo abalicela kuyena. Kuningi, bantwana bethonga, engifisa sikwenze. Ngicela sikhuthale kulento ye-membership. Ngithe nje ukuthi ngenze le video specifically ukuze ngikwazi sibhalansisane ukuthi kahle hle masikhuluma ngale membership, yini thina esesihlose noma esesiplane ukuthi siyi-achieve ngale membership esiyi-encourage kangaka. So uzoyithatha le membership, uyikhokhele njalo ngenyanga, awunakile wena, izinto zakho zikuhambela kahle, kodwa kunabantu abazobuya la bafike babonge, bancuncuse lezo lokho kubonga, bantwana bethonga, leyo mkhuleko yabantwana abantu abathi uma sebefike la sebethola usizo, umuntu akhuleke, abonge, aze akhale iy'nyembezi. Lezo zinto ey'njalo, bantwana bethonga, thina siyithathi kancane kamkhulu koGwabini, ziyofinyelela kuwena kuleyo contribution ngey'ndlela ezi-unexpected. Bubuye sibuye lesi sipho. Lesi sandla osilulile, wasilulela emntwini ongamazi, kubuye kuwena ngey'ndlela ezi-unexpected, iy'ndlela ezinhle. So ngiyanikhuthaza, abantwana bethonke, ukuthi ake sikhuthaleni ku-membership. Uyithathe nje i-membership. Ngesikhathi uthi nje kuthatha u-R80, imali ebalulekile enkulu leyo kule economy esiphila kuyona, kepha futhi imali ebalulekile leyo enga-unlocka impilo yomunye umuntu, enga-unlocka izinto ezithize ezivalekile zomuntu othize oyilunga lethu, oyimember yale family yeNdalo Media and Podcasting. Ngizokwenza isikhathi because I wish to have this in writing. Ngumuntu okholelwayo-ke ey'ntweni ezi-formal, masenza izinto sizenze ngendlela ekuyiyo, but ngizozama nje uma ngithola isikhathi and craft ilokhunjana, i-document esizo-operate ngayo, ibe nemibandelo, ama-terms and conditions. Kuzofika isikhathi la engizonazisa khona ngale mibandela esizoyibeka, ama-parameters within which we will operate this whole thing ye-membership, nanokuthi izo-benefit-a abanjani, nini, abangaki, ngobani, ama-criterias esizowasebenzisa ukuhlunga labo bantu. Khona abantu abadinga usizo, bantwana bethonga. Khona abantu abaningi abagcina kumina benza iy'nhloli lezi esenza online ngo-R100, ngambulelwa izinto ey'julile ngabo, kodwa inkinga yabo amandla okuthi bafinyelele kaMkhulu Gwabini awekho. So le membership mangase sikhuthale kuyona, ngisho nawe mhlawumbe onokuncane, mhlawumbe ongasebenzi into eqondile okwamanje, kodwa lowo R80 ngesikhathi ukufaka ngeke uwazi ukuthi wena uzokusiza nini, ngoba ungawufaka izinto zakho zisahamba kahle manje, emva kweminyaka embalwa mase usunenkinga, sesithatha kuyona leyo mali sesilekelela wena. Umangale mase sithi hayi, khululeka, wonke ama-expenses sizowabeka kwilokhunjana, kwi-channel kuMkhulu Gwabini. Sondela sisebenze, sibone umehluko. Izinto esiyifisayo-ke lezo ngale channel, bantwana bethonga. I'm not saying bonke abantu sizofinyelela kubona bonke ngesikhathi esisodwa. No, it's impossible 'cause nibaningi, kepha ake sizame sibone ukuthi sifinyelele ebantwini abangaki ngale gesture enje. Angeke kufane noma uyizela wena wedwa kuMkhulu Gwabini, ikhehla lamakhehla, ngamandla akho, kunokuthi sicaphune, sidonse la, sicaphune khona lesivivaneni, sicaphune kulesi sikhwama sethu, silekelele abantu ababili, abathathu ngesikhathi esisodwa, sibasebenze into yabo iphelele, sibadedele bahambe bayosebenza. So ngiyazikhuthaza, ngane zakwethu, ake siyithathe ithi kuba serious indaba ye-membership, because iy'nhloso zoGwabini zinhle, zinkulu ngalento yama-membership. Ijule kakhulu kuthina koGwabini, ijule kakhulu kuthina emathongeni akithi. Bangambulelile ukuthi kuyofanele ngiyisebenzise ngale ndlela. Konke esikwenzayo kuyofanele kube isipho engisiphethe emahlombe le mali esebenza kusona ikakhulukazi. So ngicela sihlanganeni-ke, bantwana bethonga, sibambisane. Lo muntu ezom-benefit-a manje lesi sikhwama, yilo muntu ompilo yakhe izoshintsha ibe ngcono, yilo mfana omncane osakhula manje, osanokuqeda e-varsity, iy'nto zakhe zivalekile, imisebenzi ayivuleki, akwenzeki lutho. Kodwa uzothi uma ngabe e-benefit-a kulesi sikhwama, siyisebenza into yakhe yakamoya, siyincenga, kusithathe leso sikhathi ekuzosithatha sona. Loyo mntwana uyena eminyakeni ewu-4, ewu-5 ezayo oyobe sebe umkhonyana wakakho, impilo yakhe seyihlangene. Uyena lo mntwana ngelinye ilanga oyokhula abe financial officer wenkampani yakho osazoyisungula nawe, ngoba kuhle okusasilandela, kuhle okusasimele, kuhle. Uma ngabe ngikhuleka, nginibeke emthandazweni, nginifunela izinto, nginifisela izinto ey'nkulu, ngifisa ku-unlock-eke iminyango abantu ababengakaze bacabanga ukuthi iyoke ivuleleke kunina, because ngiyamazi umuntu oyi-self initiate. Ngiyabazi abantu mina abahlangahlanganelwe iy'bongo. Ompilo yabo ivesane nje ubone kahle ukuthi ngibhula kuyembeswa. Ngiyazazi, ngiyasazi leso sigaba sempilo. Ngibhekanile naso, ngasebenza ngasinqoba. Ingakho ngikwazi ukusebenza siphumelele into enjalo. So ngiyanikhuthaza abantwana bethonga, asakhaneni. Siwakhe, siyakhe le community. Basibona abantu nje siglowa emagumbini amanye omhlaba lesitshalwe khona. Basibone siglowa kanti sesiyifumene indlela yokuphila, sesiyifumene into ezosenza sikhule sibe umphakathi wakamoya, onto zakamoya, onto zasethongeni nasedlozini bayazenza, bayazilungisa. Ngoba abantwana bethonga akukho kuyolunga kugeje imimoya, akukho kuyolunga kusasemuva ngemimoya, akukho kuyolunga kusanamagobongo outstanding emzimbeni wakho, akukho kolunga unamagobongo angahlalisekile kahle esimweni sakho, akukho nokukodwa okuyoya phambili kwaleso simo. So yizona zinto ekufanele sikwazi ukulungiselana zona lezo. Umuntu angavinjwa nje ukuthi kufanele afinyelele kaMkhulu Gwabini ukuze simphakamisele ukhamba lomndawo. Angavinjwa nje lokho ukuthi kufanele alungise umndeni nomndawo. Angavinjwa izinto ey'kanjalo. Ake sisebenziseni le membership sikhule sidlondlobale ngayo, sikwazi ukuthi kube khona abantu esibatomulayo every now and then osimo sabo sidaya and urgent. Sibasebenze sibamlungisele izinto la noma bengeke bezeke phela kwi-public platform bazolokhunja because kunalama policies akhona okuvikela abantu esisebenza nabo. Sisebenza nabantu abama-high profile, sisebenze nabantu abama, but isithunzi somuntu kaMkhulu Gwabini siyasazisa. Siyasazisa, siyabahlonipha abantu esisebenza nabo. So angeke babuye kodwa on behalf of labo bantu esobe sesibasizile, mina ngiyobuya ngiyikhehla lamakhehla ngizosho ngithi nayi kukhona udadewethu, kukhona umntwana wakamoya wasendaweni ethize obonga uyanxunxuza oke wafika lana ezo enenkinga A B C D and E. Samfaka kwi-program ewu-A B C D and E. Usezilungisile izinto akade zikhaleleka. Siphinde futhi ngesinye isikhathi sitomule omunye. Lokhu sokwenza isikhwama sethu uma ngabe si-right, sikwazi ukuthatha entweni, si-arrange izinto kahle ngendlela ehloniphekile nangendlela enesithunzi. Asikhathalelaneni bantwana bethu. Uma ngabe ungasenabo abazali, abazali bakho kufanele ubathole kule channel. Uma ngabe ungenaye ubhuti, ungenaye usisi ohlale hlale ni-encourage-ane naye ngamazwi akhana akhayo, kufanele umthole la ubhuti nosisi enizokwazi ukuthi ni-interact naye, nixoxe naye, nenze izinto zenzeke. Ngifuna sakhe i-community, umphakathi. Singayispoyili-ke lento njengoba nginey'nhloso ezinhle kanje ngayo. Ngicela sibambisane siyihloniphe, into yakamoya le, into yasethongeni le ejule kakhulu. Kwamina ngiyikhehla lamakhehla angaze ngiyiphuphe ngikulesi sigaba. So njengoba sekufikile-ke la kwapresentwa i-platform ekanje, ake siyisebenziseni bantwana bethonga. Laba bazosizakala, bazosizakala. Laba futhi abazophonsa esivivananeni bazobusiswa ngokunjalo ngokulinganayo. Kepha ake sizameni lento sike siyakhe bantwana bethonga, sike siyakhe sibone ukuthi angeke yini ize izilokhunje ibi lento le umkhulu ikhehla lamakhehla eselibonile kamoya, thina mhlawumbe singakayiboni ngehlo lenyama, ngoba phela umkhulu akasekho kakhulu kwabasenyameni. Izinto ey'ningi esizenzayo nengizenzayo nendlela engibuka ngayo izinto, sengibuka izinto ngeso lakamoya. Akusekho nje, sengimbalwa, sengimncane kakhulu kwabenyama. So ake sikhuthaleni bantwana bethonga, sibambisane. I-vision yamkhulu uma isaqala iyaye ingabonakali vele i-vision yomuntu, kodwa kufanele anihole, anihole until nibone the bigger picture yokuthi ah man, nayi lento umkhulu ayishoyo, nasi isigaba afuna sifinyelele kusona. So ngicela sihlanganeni bantwana bethonga, sikhuthazaneni le sikhona, siwathathe lama membership. Ikhona-ke i-link la kwi-description section ongayiklikha kuyona, and then I think nje i-process is simple. You will navigate yourself ubone ukuthi yiphi ilokhunjana i-package, i-membership I mean oyithathayo, ile 179 noma ile ya 79 rand. So ngicela ukuyibamba lapho bantwana bethonga. Ngicela ukuthi ngiyibambe lapho. La enikhona emagumbini amane omhlaba, nginifisela ukukhanya, nginifisela inqubekela phambili, nginifisela ninqobe izimpi zasemini nibhekile nezimpi zasebusuku nilele, izimpi zakamoya nizinqobe. Kukhona iy'nsuku engike ngikhuphuke ngazo ngiyokhuleka entabeni. Ngiyayihamba-ke intaba mina, umkhulu Gwabini uyayihamba intaba. Mina sekufike kulesi sigaba akusekho kwami, njengoba ngisho ngithi angisemningi kwabenyama. Ningamangala imikhuleko engiyikhulekayo, ngiyikhulekela nje nina esengike ngababona ngiyabasebenza, abanye engingakababoni esaxhumana nabo mhlampe ngezingcingo already, kodwa esengike ngibakhulekele, ngibakhulekele. Abanye futhi bake babuye neqinisekisa athi umuntu, hheyi mkhulu, yazi ngithwalwe umkhuleko wakho futhi ngike ngakubona esibonakalisweni ungilwela impi ethize. So imimoya nemithandazo nemikhuleko ikhona, iyaphila, inamandla kakhulu bantwana bethonga. Asithatheni i-advantage yalesi sikhathi sokuthi umkhulu nangu ukhona phambi kwethu, silekelelaneni, sikhathule kulolu hambo lethu olude. Asikhathuleni, sisheshise izinto, silungise izinto, umkhulu esakhona esaseduzane, esa-within reach, sikwazi ukubona ukuthi umehluko uzoba njani. Bantwana bethonga, ngicela ungabe mude kakhulu. Kulaba abasha kule channel, welcome. Kulaba sebebadala, ngiyabonga kakhulu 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 ngane zakwethu. Ngicela si-like, share, si-subscribe, singakhohlwa uku-subscribe because naye the more siba nama-subscription, the more i-channel yethu idlondlobala, ikhula, futhi izokwazi ukuba nezinye iy'ndlela ey'hlukile zokuthi yenze njani, ifufuse iye phambili. So ngicela-ke ni-like, ni-subscribe, ni-share i-content yethu, ni-comment-e, ni-interact, ni-engage umkhulu ngama-topic asuke ekhuluma ngawo. Ngicela ukuyibamba lana abantu abayethonga, nibe nosuku oluhle until next time. Camagu, Ndaramauwe, Ndauwe, Lesedi.